Okunye nje ngifuna ukunikhumbuza kona amaZulu ukuthi asinaso isilo. Ya, umuntu nje oyisilo kwaZulu asinaso, seloku nje kwakhothama uMdlokombane. Isilo nje asikakabi naso kwaZulu, sizihlalele nje, sizihlalele buze. Asinasilo, seloku nje kwakhothama uMdlokombane, asinayo into ekuthiwa isilo kwaZulu. Sihleli nje without king. KwaZulu asinaso isilo, sihleli nje edengwane, sisele nje edengwane. Ya, engathi nje engathi ngingavuka uMdlokombane aqhubeka sibuse, ngoba sasala dengwane ngokukhothama kwaMdlokombane vukudla amadoda, sasala nje dengwane kanjalo. Isilo asinaso thina, sasinesilo thina kwaZulu, sike saba nesilo thina, sike saba nesilo thina. Into eyayikhuluma proudly and boldly ithi yona akekho umuntu ozodla umhlaba wakithi kwaZulu, akekho umuntu ozodla umhlaba wakithi kwaZulu ngisaphila. Thina sasinesilo thina esasivele sisukume sithi nina bosopolitiki, nina bosopolitiki niyeyisa, niyadelela. Thina sike saba nesilo thina, sike saba nesilo thina ebesikwazi ukuwaconfronta ama political leaders, siwaconfronte. Ah, uyadlala wena, hey, uyadlala wena. Selokhu kwabuza uMdlokombane asinasilo thina, asinasilo, asinasilo, asinaso nje isilo thina esabekwa amaRoma, isilo esabekwa amaRoma, abelungu basigxisha amaringi esingawazi ukuthi awani. Asinayo lonto le, isilo esiloboloma beingane babanye abafana, isilo esidivoza ba izingane zabantu, sithatha izingane zabantu sidlale ngazo, sizidle, sizidle, after that sizale, sidampe ezinye, ayishiye hotela athi uyabuya, ahambe ijuba likaNoah, ezinye anze ayilobole, after that eseqedile ukuzidla ayishiye kanjalo, abesethi uyayidivoza. Isilo esidivozayo thina sazi ukuthi lento yokuthi ayikho idivorce, sazi ukuthi thina isintu sakwaZulu. Uma ngabe ke abaphathi besintu sakwaZulu sebedivoza, isintu sakuphi lesokuthi akudivorce? Idivorce nje ayikho, manishadile nishadile ingunaphakade, ngoba emadlozini ayikho idivorce. Thina sazi ukuthi amagugu, masikhuluma ngesintu, masikhuluma ngeculture yethu njengoZulu, sazi ukuthi abasiphathele yona iculture le, ishayamthetho zosiko lakwaZulu, sazi ukuthi liphethwe lapha kulomuntu obizwa ngesilo, uyena ogade amasiko akwaZulu ukuthi asahamba emgudwini oright na. Uma ngabe esintwini lapha ya eofisi lezokushawa komthetho wesintu sakwaZulu kudivozwa, isiphi ke thina isintu esisele naso njengoZulu? Ngoba thina sikhule noMdlokombane, thina sikhule sazi uMdlokombane, umuntu obesiphethela amasiko athi emadlozini ayikho idivorce, umuntu obesiphathele isintu amasiko athi kwelabaphansi kwelamathongo ayikho idivorce, ayikho idivorce. Manje uma ngabe sesithi thina sinesilo esidivozayo, ubani osiphathela isintu? Ubani osiphathela imithetho yesiko lesintu sethu njengamaZulu? Asinaso isilo thina, asinayo inkosi. AmaZulu as I speak awanayo inkosi, amaZulu are without king. Njengamanje asinayo inkosi thina. Selokhu kwabuza isilo uMdlokombane, isizwe sasala singenankosi, sivele obala njengezinqe zembuzi, sisele dengwane, asinankosi. WemaZulu, ake kungene la emakhandeni ukuthi thina njengesizwe salahlekelwa inkosi maqede sasala dengwane, asinankosi, asinankosi, asinankosi. Ingakho kunama disaster nje kwaZulu, ngoba ayikho inkosi, ngoba inkosi iyona esesikhaleni sesizwe noJehova, iyona ekwazi ukubonisana noJehova ukuthi isizwe sidingani. Inkosi yesizwe, uma ngabe isizwe singenankosi, isizwe sihlaselwa ziqalekiso. Njoba izinga lepoverty likhuphuka kangaka, nezingane siyajabula sithi ziyaphasa ezikoleni, kodwa ziphasela ama drugs, ziphasela ubugebengu, ngoba ayikho inkosi enxusela isizwe. Ayikho inkosi enxusela isizwe ukuthi njoba izingane eziphasileke nje, na umyalezo weingane oduduza izingane, ebese inkosi ingene esigodlweni iyonxusela isizwe kwelamathongo, izingane zithola inhlanhla, zithola imisebenzi, zithola amabhasara. Njoba ifundile iphasile ingane, ziphasela ukuthatha labo matric bazo zihambe ziyodla ama drugs ngazo, ezinye ziyodayisa imizimba no matric, ngoba isizwe asinankosi. Inkosi ibhizi nezinkinga zama divorce, yehle enyuka emacourt, inkosi isolve inkinga zayo zama divorce. Isizwe siscattered, isizwe sidengwane, asinankosi, isizwe asina umbrella, isizwe asinasithunzi, asinanhloko, isizwe asinanhloko. Isizwe, as I speak, isizwe asinanhloko. Inhloko nje yesizwe samaZulu ayikho, yabuza yakhothama. Sidinga inhloko, sidinga inxusa lesizwe. Ya, bekuthi nje anginikhumbuze lokho bakwethu. Seningakukhuluma ke nikukhulumayo, seningayenza into eniyenzayo. Kade niyangidakelwa.